Yebo sisi ninjani? Hayi musabe usangibuzana nempilo nje musabe usangibuza ukuthi nginjani ngifile makhelwane Nkosi Hawu, makhelwane. Sekuyini manje? Konakelephi manje ngiphuthume phela mfazi. Ngingamaxoki kodwa nabafazi bendawo ningamaxoki inkosi phela ningambulala umuntu nangihlinzele ezibini impela nje nangiyekelela hayi Makhelwane awuhlalo dabeni Nkosi yami kanti yini? Ngiyanesaba nizinyoka nezimamba Wema kathangithini. Kwenze njani ngempela Nkosi yami? Wasuvuka usunolaka kangaka wemfazi? Nithule nithini abafazi bendawo kugila umkhuba la kwaMhlongo kwamakhelwane yini lento enziwa izingane zakhona mcimbi imuni lo ayibizwa ngani le nto le Lokhu kwe Thanksgiving lokho bebekwenzela uma wabo ngiyababuka futhi khona la iwindini kuma nje ngihlela ngiyababuka laba baqoqana nezihlalo namathende sekuyahanjiswa nje uyakhola ibona lo Thanksgiving lo ungcono kwena ngoba usazi nanegama lakho ukuthi kuthiwa yini igama lakho yeyi wakwenzwa phoda into enjana ngempela wakwenzwa into enjana ukuthi kuvele kusuka ingane nje uma waze saphila zithi zimenzela umcimbi ukuthi ziyambonga bahlaba inkomo ezimbili impela zonke bayihlaba bathi benza umcimbi wakwenzela umsebenzi umuntu esaphila. Hayi cha nami yazi ke manje noma seyinjike manje le ndaba le ngiyadideka wemake ngiyadideka impela kanti le misebenzi wemake akuve yenzelwa abantu sebashona uyabona manje usekwenzwa lo muntu ula egcekeni yazi Nkosi yami Nami ngangazi lokho impela makhola nje umuntu owenzela umsebenzi umuntu osashona ongasekho nje emhlabeni manje lento asebenza nje angiyazi bayithathaphi ngoba phela abantu abadala amadlozi ogogo abadala benzela umsebenzi osama ngazi ngempela mina ukuthi kwenzelani bamgilela iziga nje uMaMsomi bamdalela amabhadi nje ngivumelana nawe makhelwane uyabona nje uyabona le ngane nje kusho ukuthi asamthandi nje uma wazo nje asamthandi uyazi nje babona sebambona afile nje yazi nje bajaha ukuthi nje babone umabo nje esengasekho nje Yebo bafuna afe nje uMaMsomi ngoba phela manje nabamqhatha nanezidalwa zakhona lapha kwaMhlongo bamqhatha nezidalwa zakhona ngoba mangase beye kumthandazi nje bengafike bethola ukuthi ke kunenqaba ezalukwazi namakhehla kuloya muzi asashona angakazenzela umsebenzi kodwa iseqiwe kwazogejweni ukuthi kwenzele uMaMsomi esaphila ave bezolithola ulaka labaphansi azobakhombisa amadlozi lapho makatha akuve bezoba bayobona amabhadi yale ngane lezi soba namabhadi kuphele yonke into kophela yona ngisho leyo umsebenzi leyabaqhosha ngayo impela ngiyakutshela koshabalala yonke into kophela kufana wemakatha yebo impela kuzophela konke nje kuzophela bazoqaqeka ingqondo lana emakhanda ngoba manje nafuthi okunye kubhlungu ukuthi abazolimala bodwa nathi somakhelwane sothola amachaphazelo ngoba phela nanemvelo nje isizulu asiyivumi lento imvelo ayivumi lento kuzoke bazoshawa imbani nje bashawe imphezulu nathi somakhelwane size sigcine sesithola amachaphazelo sesichaphazeleka ngaleyo nto leyo Nkosi kodwa ke nawe makhelwane wangasu uyikhuza lengane yini ngoba phela ngabuye wakhuza phela waseqala lengane usho ukuthini mawuthi angikhuzanga makhelwane uzamthi angikhuzanga mina uthini manje ngabakhuza mina ngahamba ngabatshela emehlweni ngafika lapha kwaMhlongo ngakhuluma ngathi mina yekani yonke lento engizwa kuthiwa niyayihlela lana ukuthi nizokwenzela uma wena umcimbi wokumbonga ngoba ayihambisani nesizulu hayi ke bangithuka bathi hey unomona umthakatho onomona ngoba nakho izingane zakho singakwenzela izinto ezinhle hayi ke ngathula ke njengoba ububona nje bengayile nanokuya kulo Thanksgiving loyo wabe bebemenza lapha ngumuntu omubi nje mina endaweni ngimubi lapha kuloya muzi mina ngimubi nje hey uyazi ke nje kwazi nje ngiyazazi le ingane lezi eza grade lezi akuve zikhuluma ziyayisa ziyadelela sinayo nenhlonipho azihloniphi nje isizulu nje sihlaza engabe kwaphela lapho wemaka ukuthi phela into ezifana na kanje lezi zenziwe umuntu uma sengasekho uyabona yebo sasijabula lokho nje makhelwane hey pho uyashona isihleke lokho nje kube nandaba sesoyixoxa sikhulume lokho nje yandi indaba emphakathini ukuthi bamenzela umcimbi nje bamenzela umncwabo nje ngoba nakhe engasekho emhlabeni kuyima beqala ke belethe ingubo ezinkulu ingqovu bathenga ukudla benze decoration kuthiwa uzongcwatshiswa kwendlovukwazi umama wakhona ebekade ehlupheke esaphila ngazi kahle kube ubukhazikhazi sesuthi noma sihleli phela etendeni phela kuyisingcobo phela sibukele ke manje ibhokisi ubukhazikhazi kuyacwebezela lokho uyabona ukuthi nje kwa ibhokisi leli elemali eshisiwe nanetshekela khona ke Nkosi yami uyabona ukuthi lana kusho uyayibona lento leyo makhelwane sazi lokho kodwa thina somakhelwane sibe sazi ukuthi hawu lokhu kwakuhleze nje kugodole nje endlini yodaka ewayo ugongobele lapho njenge sponge lesogasi sokugeza izitsha uyayibona leyo nto leyo
Yebo impela indaba yetshelela lethu nalalihamba phambili lize libhalwe igama kuthiwe Gladness lala ngokuthula iTolstone leyo itshelela lasethuneni kwakuba mnandi nje makhelwane mina ngazi ngempela izingane zibe yisakhuza nani inkosi yazi ayimbi into makhelwane. Hayi, mina makhelwane nginaso isixazululo le ndaba le asihambe siyoyibika enduneni. Yabona kuyakhuluma ke lapha ihambe yobika enduneni ngempela ngoba nabanye la endaweni bazoze beyiqale lento bawenze lo mkhubo woMate Sigivile ungazithi esigivile yani leyo impela fanele nje ikhulunywe le ndaba ikhulunywe induna ihambe yofika lapha konkosi badingiswe nje abantu bakaMhlongo basuswe la endaweni abangiciki wenkosi lezi yephu lezi ngathi izimvu zakwamthiyane Hayi, abadingiswe laba abadingiswe. Asiphuthume khona wemfazi. Asiphuthume khona. Asenasikhathi manje, asambe kwayikhona manje usugezile nasambe mfazi. Ngigezile wemfazi. Yebo, ngena wemfana, ilumi lezo zintsha. Yebo sengiqedile makathi asiphuthume khona ntombi. Ngizokubona manje bye bye ke sisi. Bye bye ntombi. Yebo.